imikhoka yalomhlaba ke yawephula ke umoya wami yebo le mikhoka yalomhlaba. To dig deep, to come back with something that will just make me to be in that situation. Something into engizwisa ubuhlungu kakhulu empilweni yami is when my mother died and how she died. It was a long time ago, but in mind, it's as if it happened yesterday. I remember each and every detail. So once I bring that back, I get into those emotions and other things that I went through in life. So now, when we were shooting the scene, I don't have this thing, niggas with 2 minutes. I just quickly go back and come back, for different emotions. So with that, because you already know, ukuthi man shoot uzongena umuntu eyilengisile, yabo? But anyway, yeah. So ungathi uma ngabe sengithephe into those memories, yaphuma i-magic. And nokuthi umuntu ukukhahlelela kanjani ibhola kubalekile. You need to be able to pass me so nicely so that when I grab it, I'm able to, So yeah, that's how I did my thing. Every time I get a scene, engizoyishootha, I look at it and already mangiyifunda ngisuke nginayo emqondweni ukuthi iqala idlale emqondweni before idlale kimi. Then I listen and take notes from different directors and be able to do it differently. Ngoba emunye umbuzo, how did I do it differently from uXolile to uNdoda to uMlungisi? I always want to be different. I always prepare myself so much ukuthi angifuni into ezongidisturba. This is my moment to shine. I want to push and I want to look different. Ungathi uma kushona uyakhala. No, you cry in a different way. And laphaya, into enjalo. Ngiyathemba ukuthi uzoyijabulela le video engiyenza njengamanje. Right. Guys, ake sikhulumeni ngabantu abasuke bengenaso isikhathi eside emkhakheni esikuwo. Namhlanje iyangihlupha. Iloke yehla andiyasindwa. Right. Ake sikhulumeni ngabantu abasha esethini makuzoshuthwa. Right. Noma ngaba ukho musha emafilimini makuzoshuthwa emasethini, but usujwayele, yabo? It's either ninama lines inyana amancane or beni background kodwa seniqala ukunikezwa ama dialogue. Guys, le message eyenu nonke nenisanda ngena kodwa eningakaze nithole opportunity yokuthi nitshelwe nibambishise. Muhle umsebenzi eniwenzayo. Siyawujabulela. Siyanamukela futhi ngezandla ezifudumele. Kodwa fundani as much as you can. Ngoba uma nizofika emasethini nifika bese kuyajwayelwana futhi kuba mnandi. Uma ngabe abantu abasuke besebenza esethini abeza every day, abantu abasebenza emasethini
abashutha every day nabantu abahlukene basuke benomsebenzi omningi. Lento yokuthi niba ama-group nibangumsindo noma sekushuthwa asingayenzini iqaphele izinto ezinjalo ngoba niba ne-tendency yokuthi nibe carefree. I'll always emphasize time is money. Ungenzi bagcine sebebheke wena ukuthi njalo kube ngazuthi into emnandi ukuthi uyahlupha. Asingahluphili. Ngiyacela guys ukuthi nazi ukuthi uma ngabe nisesethini nizokwenzani. Because sometimes uzama ukufocus and ukuconcentrate. No. Niyakhulumela phezulu, nibanga umsindo, nihleke kakhulu, ungene makeup. E-makeup room. Uma beku makeup usukuthulile, urana wonke amasini wakho ekhanda ngoba sikho isikhathi. Urana manje ungene wena umemeze uxoxe kakhulu nihleke. Why? Because akekho okuchazelayo ukuthi no, uma ngabe abantu bese makeup, please be quiet. When you're done, go. Giving other people a chance. And uma ngabe wena usuthi guys please sebekubheka ngehlo lokuthi sisters, kanti cha, unomsebenzi omningi, uzama ukufocus and ukuconcentrate, uzama ukurana the whole show in your mind with the scenes that you have on that day. Ngiyanicela abantwana basekhaya, right? Leyo nto iyasiza ukuthi isikhathi sibe sifishane. Lalela makuthiwa sicela usuku ungami la ima lapha. Guys, kungasho ka-30 ukuthi quiet. Because kuyabonisa ukuthi I understand ukuthi ukuphi uzokwenzani.